Ubufakazi buyaqhubeka bukhula bokuthi ubandlululo aluzange luphele. Cabanga nje. Abamhlophe bakhankasa izwe lonke. Bemobiliza. Ake ungitshele, bangaki abantu abamhlophe, noma yimuphi umuntu, abambopha ngesikhathi kukhankaselwa ukuthi uhulumeni kaZuma onenkohlakalo mawuwe? Akekho noyedwa. Manje thina zakhamuzi sizihlanganisa ngenxa yemfundo yezingane zethu. Ngizwa umongameli ethi sizoboshwa. Ake aqale ngami. Ngizoqhubeka nokuhlela nokumobiliza sibhekene ne-apartheid lana, futhi ilungelo lethu ukumobiliza. Asigcwalise lawo majele. Lokho enicabanga ukuthi siyakwesaba, asikwesabi. Madoda, asigcwalise lawo majele. Sekuyisikhathi sokuma sibalwe. Izingane zethu azisoze zahlushwa kanje siphila. Woza uzongibopha. Sinikeze inombolo esingayishayela ukuze sithathwe amaphoyisa. Ngiyacela udownloada i-app ye-ecosystem ukuze sihlangenyele khona, futhi nibambe iqhaza. Konke okwezayo ukulwa nalesimo ukuvalele kwi-app. Downloada mahala nokubuka ama-clip kumahala. Asiqhubeke nokumobiliza. Ubandlululo lwesimanje kumele luwe.